Hayi nake Nankosi bonina. Sengufuna isikhathi eside lapha endlini solwa ngikwathi uthuku. Nankosi. Into manje ngiyafa ama period pains. Manje usenakushayela kuphi ngoba ngicela khona niketa mina wena. Ngikuthi nje mina nyalo mani phela mani kahle nawe. Okay yama la. Yama la bonzeni. Manje ngifuna. Phela wangidunisele buka mina kaso. Mane ina la Nkosi bongidunisele phela bathi uthini abantu. Mani kahle. Hello. Okay uthinga ini? Hello. Nankosi. Manje ngibiyale ngamanzini lena ngiyayiva ukuthi le mvita ngicala ngisukole ngamanzini lena bengizinyala ephone world opposite somhlolo park. Ephone world. Yebo bengithi angizona usebenzisa XR usebenzisa isikhathi lesithe solo ngwenela something awuboni wena ngikuthengela ifone lena ngehlahle ngiya trade lena iyahamba ku 2014 Pro Max le phone world opposite somhlolo park. Mane ke mani nguve kahle. Man. Okay man. Man, nguve kahle uthi wena ufuna ukungitrade le XR uthathe le 14 Pro Max. Bi 14 Pro Max. Hayi manje Nkosi mani phela ungaphakamisa umlando kahle lebonile bathi. Siyabashutha le khashane le. Manje shokuthini ukuthi ngiyabashutha yabona ukuthi awungene Wena sokuphamisa lo manje usukathile. Hayi Nkosi mani bona so masane ke mani la Nkosi uyelene na isithini la ngabe. Phela manje mnene nalento bengathi uthi ngicala la ngicala ekhumbini. Nasobuya. Yebo. Uyasala ngumema ngalothi ungithadela ifoni nje uyasala ngumema manje. Ngokuplothela mina. Akunangeke noma ngiplothela. Ngiplothela. Angisongithengela ifoni. Nako umuntu wasongithadela ifoni. Nkosi.